wakhuluma ngabantu abamnyama lo akekho omnyama unavy blue. Yasho bafethile ntwana ophansi bathini Mr Stopita I like it makashaya iJovic emzimbeni. If you are not inspired you are expired ngivane nje yami. Wena no wonder uSmile afaka ama night vision kuma intro wakho lobu umnyama bakho nje yami. Bheka. Okay guys angisho niyazi ukuthi umntana uphuma ku Hey bana. lo mntana embiza. Lona uyangibhora ngathi uMosquito Dunu sebondeni. Azukungabi nabazali lokhu biza abazali babantu la ngaphandle. Kanjani lo wakushiya wathi uyokuthengela ibanana namayaka akabuyi. The order, hey, order. The order. Water. Where we at? I-outfit yakho nje yami. Ina more red flags than a relationship toxic. Yo, what the fuck, nigga? If you don't trip, you what? You lucky. You drown. You should try. That's a bar. It's a bar. Uyashisa la. Awamnyela ungaphandle. Unyele futhi. Yenzakalani? Yena wena. Umbambele. Big slime. What she saying? My phone on D&D. I got too many hoes. She go pull up on me. She go pull up on T. What? Nigga don't know what you say about me. People be talking about me. He got that sway for me. We be like laughing at a joke. My nigga here pull up with a ghost. My bitch she can't say sober. Thumbs up. Hey yo, what's poppin' everybody? It's your boy Lil KNG, aka Mr. Go Getter himself. You feel me? Today I won't talk too much. We don't have time. We gotta operate. Who am I here with? Smiley. Smiley. What about? What up guys, this is your boy Smiley for the babies. I smile a lot like Take a lot. as I took a lot. That's a bar. That's a bar. Breadwinner. Breadwinner. Who ate a good intro from last number. Vele cause of me breadwinner ngithi. Side shit. Water. Intro. What up, guys? This is your girl, Watermelon McFeast. Shy. What up, guys? This is your girl, Shy. Cool leg. What up, guys? This is your girl, Watermelon McFeast. Telata paper like eating is a bomb cause manning ama. So today we're operating a young boys versus boys. To be honest, Okay. it is what it is. It's boys versus boys, guys, because I'm a tombazana ya shake. Yeah. Maraso kalala. Sam. Hey yo, ichibirizo pa kikumtanse K47 majava nisipho mwana uthi bayo tango kalanko bayitsuba kadinko. Uzolimala kanjalo. Eksekhambani. Okren. Ungasongena wanuka mas khambani. Yo. Hi. Pes. Eksekhambani. Oh crowd, oh sinenkinga la. Yabona ukube I drop main example ngabe kuwe lo. Eksekhambani. Oh. Shori the dancer. Kola de. Jayam. Kren. Eish, angno mani. Pantsu. Yo, uome ngathi tripenga namanzi. Akena wena Jayam ne, ngitse bafika la kuwe. Siyabona sengabona lento ukuthi uyangibhora. Akena khambani. Ungimele nje economy esebenzile. Yandala taba. Agnaw maningi. Tanko. Oh. Come on. Yeah. It is a fucking kumtate K47. Machava shoots like kanjani. It's crazy. The motion is up. Let me not flex, but anyways, let's operate. Where we at? We're right here. Exay, who am I here with?
Cloudy. Intro. No intro. Yeah. Sila uyak. Sure, down. They really out ini ngakhona ngasibeza ngelong weekend. Hey bana. Didangana apha yablasa. Uyazibona njani? Uthini wena? Okay, hey, Scott. Yeah, Scott wanna pee. Come on. And nothing much today. Tonem. Ay. Ngishimela ngabona. Tonem. Oh yeah. Nothing much. Fakele yona la inini la. Dan. Come on. Ukren. Baze nenye or baze nawe. Baze nenye. Baze nenye. Ngiyachithi baze nawe. Oh, hayi. Sure, down. Dalila wo. What up? The trip dog. The trip, yeah, nothing much. Hi, Claudia. Okay, anyways, okay. I see. Yo, what the fuck, nigga? If you don't trip, you what? You lucky. You drown. Ish, shy. Sigup. Yalla, tepa. Sila. But you Scots wanna be? Yo, nabe ngengvume. Scots my attitude. YouTube, it's your boy. What up, YouTube? It's your boy NKTK Ukes. Wabafana. Shut up. Umnandi. Ikela ngathi yini? Ngathi X-Men tang. Hey bana. Ngathi yini? Ngathi uba uwe tanga wena. Ngibusebe impama. Wena. Awusami. Wena ke tanga ke akena ngathi yini? Ngathi ipopayi. Ngibuse balloon. Ulunywa insila yini? Na mosinsela khule ya reflect. Inkinga yakhe iyashine uyabo Amazinga waphela ngathi sicheka mamela. Jaya monga nanto khuluma ungaringa okubhayi. Uyasibona ukuthi umubi kanjani? Ngihlezi ikhuza ngale gepe yakho le tanga. Ngikhuza ngegema. Uyasibona ukuthi umubi kanjani? Ayivuli nokuvula. Uyangena nje. Uyakeza. Baka mina ngosi ikhopha lakho mosiluka mos. Ngizikhopha lakho luka mos. Lanuka mos tekhopha lakho mos. Mlungu white bathini umnandi kundini namhlanje amakutsayela kubulala ntona yami ya ufundile Dama wena confident engana ukundile usha X namhlanje papa Ima. Shete yama kawayilwela Boy, fana ni line yabona. into engenze ngalo time lento enokuyela Yabona wena out yami mangiceda ukugunda ngizokunika inywele ucwalisele headline ngoba kuyiyo wangena. Asibambane. let's try hayi yasenkabini Asibambane. Ngishaya ichurek into sayibhankela namayi cabanga. angishaya chukela ngifuna Akena yini? Yazi why? isikhathi yami Okay, short. umnandi ke nomlomo ngathi phethe bana. Pantsula pantsula. Ubuyile futhi ngake? Kacha futhi. 1 pound. Maka ngihlezi ukuthi geza ta. Ngithi yetha ngiyabonakala ta ngapantsula kanti hayi pantsula. Hayi maka pantsula. Wila blue. Ujans. Wila kasi. Tumena ngisho. Sibonge. Okay, I bet. Where we at? Sila. Scott boy intro. Yo, what up YouTube, it's your boy Classy Shane. Asibaboneni ukuthi bambashika kangakanani vela sifike nini nakho sanga etc. Sure, come on. Nambona lo ane. Inkinga yakho ukuthi angiphikisani namahubu makasa lapha elayinini. Yabo usinda insila first of all maruzokhuluma nefish. Cha, leso sikhathi uyasibona ukuthi njani. Ngiyazibona. Uyasibona ukuthi njani. Bheka le. Lo sikhama. Mazinga wakho kageza Mulake. Afira hayi. Pass. Ngapasi out man. Uyasibona ukuthi wena uyini? Ima wena ufuna ngispecial out first of all so kahle wena bakudla for a living. Mina into zami wena.
uyabonakala njalo uphele nokuphela sibona njalo ezinye child checking cost wena ke phela amazinyo wakho aye ngangithinti athi umshina update bakukhuzile last time bathi impumulo yakhe sindika shota kambani anginasimoko nawe marukeza ne comment hayi ka comment amazinyo wakho melakeza amazinyo aska bafethu kube insila bene company kube CEO yakhona Ngipini hayi dula ta shota kuza mapetita ne uzonani ya uzonani ungezelele nama proteins uzoba right wa impumulo yakhe ishanga mawele hayi inkinga le mehlo wakhe yabona crossile sawuboni kahle shange pokai shota uyasho ukuthi abangena wona marusha abantwana endlini shuthi ngibangenile ke obangenanga njalo ubazamile afika shota Scott, come back. Like said, that is my feed. Pass. Sure. Bye bye. Travis. My one year to shoot. 1 year to shoot. You're a new person, eh? So young again, now Sakukang. Yeah, sure, guys. I pay you the Zami, Shulegi. Wayesho kanjalo. Sikuphi? Hayi. Yabantu zangamaphathi. Boy bafethu is your boy Hazel nakena nani. Azwayibarasa. Barasela ubuso ububi bale. Uyayibona le arrow ikhombisa ukuthi insila. Oh, angicava great. Okay, sila. Wena Jo. Ngathi uDeben Jit anga. Sila. Oh, atla kana. Akena ba. Sila. Ngathini vele Shy point, come on, azidla ngiyabuya. I'm coming to you. How will you come? Talk sebusuku manje, shy point isihambe. Hayi inkinga ume ngathi asikhamba. Ume ngathi uzoshaya izekethi. Banna. Yeah. Sila. Le ngathi uGadafi. Ngathi uGadafi. Yeah, da. Uyayibona nje kuba ngathi izongigwaza. Yabo hayi ngiyayisave jo impilo yami jo. Izinto njata ngasinayo ngakena. Ungamsabi uthi uyamfuna ngimlethi. Oh Dong ngisho Dong. Wena Dong. Yabo. Ububi balo sabavulele ne protection order. Ububi bakho bu dangerous. Ma-orange. Esnas. Izethiwinter madoda. Wakhuluma ngabantu abamnyama. Lo akekho omnyama unevi blue. Uyasho ukuthi upusha iCharmin kanti uadvertise King, ithi ngikutshela okay baby stop. Kwaleyo kabe nayo ngoba ngalazi. angazi danga why ngisipointe uWesterners because ngule out le represent drop yabo yeah. Okay guys angisho niyazi ukuthi umntana uphuma ku yeah lo mntana embiza noma singafika kibo singathola ifree golimbiza yabo msapho wenkomo uyambona umuntu owahleka lo babakhe from the start asifaka abazali sekakhohliwe manje uyabonakala lo ukuthi uzalwe ngeSpade lesikhathi ubaba khusha ngetotolozi asifaka abazali The order. Water.
Where we at? Intro boy. What up, it's your boy Shorty the dancer. You all know. Hey guys, tell me support in Cloud9. I have 350 cheese. Yeah, sure. Hey, say out some. Yazona out some. Yazwa ukhuluma kakhulu. Yakena ukhuluma kakhulu. Wenza ukuthi unomlomo mantengentenge. Manje ukube bakho ngathi nje hlafunile moya. Tana yami, ngiyakubona ukuthi ufikile kanti ufikile. Wenza ukuthi umzimba wakho ngathi ithake ecwela amanzi. Tana yami shoti, sesemncane tana yami, abakisanga udaycare. Ungathi sesemncane, unintanga zakho kudala zashona, ubothokile. Ubothokile, ayisekho into yakho. Tana yami, azine ntwana yami. Yebo mubi ngakhona, ngathi sishapa senja. Ungathi ngimubi, lento ebona kimile kuwe boy. Trip. Ile nto sayipa tanga haha. Bayikhenga. Insilo. Ungachase thina ama pain. Tanga nkinga. Noma ngaba mude. Ukushanga Giovanni. Ukushada. Lona uyangibhora ngathi umaskito dunu sebondeni. Katanga. Ubani mina Hurricane? Wena. Serious ngibala. Serious. Ngathi tombo. Ngathi kunya nyathele truck. Guys, Travis anginkinga nayo yakena mfana. Shai. Yasho bafethe zile ngabizwa ngaMariana monyeni kanti amungafuneka lozokushaya phansi kutumizo umtholo kwakhe abantu basekesa abantu bazojinjukesa ngikesi ngamkesi wathi. Yes. Kamba ntanga keep isigqoko sifuna. Keep isigqoko. Wangafuni. Namazinya thita phansi. Hayi usiphenduleni. Inkosi akumelanga usiphendulele mengikhuluma. Ngiyabona amazinyo akhashana nge1 meter so that's why amagama angatholakala. Wakashaya isikwara makoya phapha. Akenji. Why uze ne12 lakho kusimesho pass? Ngilasibhonya. Singasiphenduleni. Ungasiphendula. Waqaqasela. Go, where's the phone? Manje uyaqaqasela ngemfiniso. Why you qaqaseling my brother? Relax. Go. Yazwa ita uzocabanga ukuthi ngi12. Umthetho wakho wonke engathi umsipha wepipi indluli. Sila. Inhloko yakhe ishanga makhona i3 phanda pusha play. Okay, sila. Pantso. Banyela utho uyabafuna. Chisboy epantsuni. Ngeke. Nazo. Thina se K1. Hayi utho uyabafuna naba. Bathe bayanifuna. Ngeke. Niyabona manje. Okay, where we at? Izinja. Abeka nje yami ukhambani. Yeah. Namhla siyasaluta niswisile bafethu ne. Yeah. Sicela ukuhlela. Yeah? Sicela ukuhlela thina sasaluta. Basisile asibaso basaluta ntwana. Hey bana. So eventually the guys just backed off so that my video can be boring. I don't know why they did what they did, but it's okay. To be honest, that is messed up big time, but no problem. There's no need to even gaslight, so let's just head to the next player, shall we? Yakena macala. Kamba njam. Grand. Konje ngomsini angiphindele. Bonsini utheni? Kongiphindele. Orini ukhosiwe. Afika. Hayi ngizokuyeka ukhosini. Kana yami. Renta.
Yo, kuthi ngishaya ngeliwane mara ngiyakotola yeah. Marubuso bakho njami tshekile ngathi igunye lumehlanye. Ithi ngikutshele okay baby stop. Angiyithandanga lento abayishilo tanga. Bathi wena uyi-past tense yesidudla. Uyavuma wena? Manje yakuchaza wena. Hayi ngiyithanda. Uyavuma wena? Manje isidingo sokuthi umtshele siku. Ngizama ukukhumbuza uyithandile wena na. Afil. Oh, grandjam. Awena namaye. Cats. Catch flights, not feelings. Okay. That's a bar. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. Catch flights, not feelings. Type shit. I don't know. Where we at? Sisuka la sila phaya. Wala sila. Oh yeah. Type shit. Buya la nama. Okay. Type shit. Hey yo, it's your boy Tripicado and it's Mpana. Show them the trip, boy. Okay, I see it. This is it's too much. Pick the trip. Okay. It's too much. Jaya, come back. Kambani ntana yam umnani Yabona le out le imnyama ne nje ubicoke nalo white ngathi zebra ngathi zebra ah fair boy so wena unga chase wena idwafu vele boy ungathi ngisakhula yabona wena ngiyabuza ukuthi usakhula or idwafu vele phela uthi ngisakhula ne ungangibuza idwafu yeah respond man ungangibizi ngedwafu nobuso ngathi bele lomzulu okay sila imani ebafethu hey laba badlala ngicela niraseni abantu bakhona ukunizwa ke ya memezane simemeze boy memeza boy khamba njayam umnandi boy eKaizini le oxygen yazini umkusha wedenim kusha wedenim uzenenye ungalahleki nawe ngoba khona into lo usayibhankela okay sila wena sabetu awelizaza ngali gogolo I pay. We better close it. Let me see the time. Ish, nako. Yo, okay. Where we at? Sila. Sibu sila ku Travis. Mine also le luqina. Uyashisa lo. Awamnyela ungaphandle, unyele futhi. Travis, kenzakalani? Ngiyana boy. Umbambele. Big slime. What the fuck is going on YouTube? It's your boy Slime, aka you'll never get your bitch back, baba. And the bag angkepi. Shoot na the line ang understand ngathi line ase clinic. Vedi? Mnan. Wait. Sito. Kamban, angren. Keep it up peace nje red flag yayifebe. Inkinga ukuthi awuboni ukuthi kini basola ukuthi waye bangashaya ngepull out. Bangina. Yabona wena, mawu, chance yakho itholile. Yabona wena ne. Ngathi abazali bakho bebedlala iTruth or Dare kwaphuma into efana nawe. Chance yakho itholile. Inkinga Shorty my boy. Come on my boy. Nazo. Eish. Tanga la pass. To be honest, no. Tanginda ba mangidlala amahora game yayibamba. Travis ama-fans wakho na. Tanga bheka nje yami ne. Yeah. Ngapha umfishane, umnyama,
ngaphuma bangazi bofunani la Ngicedile isikolo. njayami bheka ne asiyeke esikolo ne bheka yabona ubumnyama tanga bheka le outlet tanga wena no wonder usmile afaka ama night vision kuma intro wakho lobumnyama bakho njayami bheka yabona wena ne abazali bakhe ngathi bebedlala i-truth or dare wena bakho ngathi bebedakiwe batasizami mara ngikhukuwe la uzobuza ithola chance yakho ta ngasabi firi umnandi 100 nje manginakho ukubhala bheka tanga ne bheka nje yami yabona wena nje yami ububi kube bekuyi-sports ngabe uyi-champion. That's a bar. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot. Mnandi nje yami tanga ke nje bengazi ukuthi smash up sekudlala nabo tikoloshi yezakala bafethu mara skoda jaya yabo namhlanje ngepeace bafethu yabo honest bathini njaya umnandi awe yabona le gold esemlomini alichaza ulikhumuza bheka ngathi bodi sinkwa kwasali peanut butter emazinyweni bheka alichazi bheka mnikeza i-chance i-outfit yakho nje yami ina more red flags than a relationship toxic. That is a fucking bar. Oh, siyabonga. Okay. Feri bathini nje yami type shit uyasho ukuthi u-dress to kill kanti the only thing dying in fashion sense yakhe Izinto lasiphelile isikhathi sakho. Ngena ku-YouTube manje. Ngena no-YouTube. Yo. Yeah. Que pasa YouTube? Me llamo Snaz. Snaz de Teresines YouTube spelled Snaz to be pronounced. I'm big and bodacious and black, call me Wakanda. Once you go black, you never go back, and I'm here ready to attack. Yeah, Pegelela, it's your boy. Why else we spoil the king? If they don't feel it, they are not hot like that. Oh, I'm not calling now. I'm not calling now. Terry. What's your dog? How do? If I do, so I let you. I don't want to do, Malay. Come on, hey, what's it? Slow down. Orange. Kanya fix ato. Akumele ubonakale. Yabona indlela ofuna umuntu afuna ukuduma ngayo. Akazi nokuthi ngihlala laphi. Ngihlala eThembisa mina. Lo umama wakho uyashundi. Okay, umama ungena. Azini. uKK mulawudzwa. Azi kungabi nabazali lokhu biza abazali babantu la ngaphandle. Kanjani lo wakushiya wathi uyokuthengela ibanana namayaka akabuyi. Hola kazi. Rende yami. Mocha kazi. Untwana ngakwali naye. Untwana lo lantwana uthi uKK. Umnika amasuta pink usombona uKK wamampela. KK wa undercover wena. Ohlangane azini uthukiyeke. Bheka mina nawe. Bheka wazithi. Bheka mina nawe. Eniyata ikhongi yakufonela ifuna wena ikhongo njobula. Ukhonge nama atata kusiphaphela. Iphi atati khom? Awukhom. Yele esikolweni. Yeka lo muntu lona wena ubalanga ne-A nesikela nje ya. Uyabonakala umuntu wakhe. Surprise. Ngasijampiseli intwana ukuthi awulitholi. Yabona ntwana inkanuko ifuna ungayikhipheli kithi. Ungayikhipheli. Leso sikhathi Bheka uyeza ufuna ukudiphetha nomuntu educated. Ndoda nawe unamanga. Le weather le iyabonisa ukuthi kumele kuheve. Untwana ubulawa yi-hop salt. Wena la ungende wata. ngikufundisa into eyi-1 Ngi-hop salt. bayeke bakhulume Njengoba ngingakwali nawo. Esitanga mina ngifuna isipili. Hola Travis Scott wakutemu khana umbona. Malini ke na $4? Asi $4 intwana yami $2. Hayi ne
uno-Travis Scott wena u-Mavis Scott Mavis hambo hlina amakhishi ntwana uyambona nethi mama umthandazo ungasevisi awufuna ukuphendula Tanga. Yabona wena ne akumelanga ngabe udlala ismasho pass la. Wena uqualify for ukuthi sikuthathe. No, shh. Relax, avela smash into ezifana nawe. Uyangithanda? Beka, relax ane. Stabane esifana nami. Beka nje yami. Wena bekumele sikumise lapha ne. Uthuse wonke lo muntu ongafuni ukumamela ele emuva. Shoot wena ububi bakho. Bushapa more episodes than umvango. Ari Mr. Bones. Ima Mr. Bones, imana. Imana. Yo, pega mashots, ntwana pega shots. Don't wait. Inyama. Uyabona ngalo ukuthi ithelo thusa ngayo nakini mokhula bebakudlalisi kaso. Kaphumile. Ngathi bakufisi lemon. Wabanjalo. Ngathi sitha munye igame na no salbunya. Bokuyilemon igame lakhona. Asimeke beku Undertaker yena uUnderfaker. Ningayi personal. Beka lona ntwana akusumuntu. Ichimpanzee. Bebayithu bahlangene kanje. This is Dora and the monkey. Shoda ngesikhwama. Beka yakulapha yakho. What's the fate? Thank you for watching. Okay, Ismail, yeah. Okay, that's the end of the video. If you fucked with it, make sure you like, comment, share, subscribe. Road to 20k subs at the moment. Make sure you subscribe. Water, I valid up. Analyst PT more, but don't forget to comment, like, subscribe, and share. Thank you.